So nale ngoma, it's an overnight song, overnight video. It was done, the song was done in one day, and then the music video also in one day, and then Tamba sa release the trending video. Eshutwe ngefone. Yes, ishuthe ngefone video yakho uyasasikolo video. I counted up to 3 days. I was like 3 days, 100k views. Yes. And ukhumbula ke phela ukuthi thina sithanda indaba zabantu besikhomparisha ukuthi lo waya ukubani ngoba phela angithi benidisana la kukubi ku strong. I was not dissing nobody. I was singing. Bengicula ingoma ngidisanga umuntu. Stress. I don't know what is called stress because kulo mculo engiwenzayo ngithukiwe. Inhlamba yangampela nginconyiwe mase nginconywa ngampela. So now I just say experience ngoba because mangabe umculo uzokhipha ngakusasa uyacabanga ukuthi bazoku accept or ngeke bak accept. So mina kwenzeke beyond accept no non accept. Inhlamba uthukelwa umculo yabo. Wait, please do not skip the ad. Did you know that adverts do help me as a content creator, do help this podcast to grow? Please, I urge you, be patient with your adverts. The same way when we are watching TV at home and you see adverts running, it's the same way YouTube and content creators assist each other in meeting the expenses of creating the content. And I'll also urge you, please watch this episode right up until the end. Do not forget to like, subscribe, and share. And at the same time, we are now monetized. Please do follow us and do make sure that you give us some super thanks if you think and believe that what we are bringing to you is of value to you. You can also join the channel membership at only 29 rand 99 per month only to support this community to grow. Let us all get inspired in this school of life. This episode is proudly sponsored by Beds by the Harbour, which is the restaurant that is located right at the Best Center, which is Ikaya Lamatrigo in Durban. Right next to me, I'm sitting with the manager of the restaurant, Ulkamalake Upeni. Penny, ngicela ubingela babukele ekhaya. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguPenny. Nice to meet you, Penny. Kwenziwani Beds by the Harbour? Beds by the Harbour, it's a restaurant njengoba desho usisi ukuthi it's located inside the Bed Center, whereby Bed Center it's an art space. So we host ama events, ama birthday parties, ama bridal showers, and it's also a walk-in restaurant. Benifuna ukufika nje with your partner or your family, you can come and join us. Nice. What kind of food do we serve at the Beds by the Harbour? Obviously, we have traditional food. We have inhloko, we have mqapiso, we have lamb curry, we have meat splatters, ama burger, and then we have beds baskets. It's one of our special food. And what is the price range? Can I, if Valentine's iseduze mangifuna ukukhipha umuntu wami ngithi nathi siyakwazi ukukhipha abantu manje, so mangifuna ukukhipha umuntu wami na only 250, can we get something decent to eat? Yes, you can get a bed basket enkulu nje with 8 things per item. We have 8 samosas, 8 spring rolls, wings, chips, ivorsi, my chicken pops. Yummy. And the sauce you can dip in, yabo. Nitufunzana la. Need to share zero is about romantic nabathandanayo. Thank you so much, Sis Penny. So if you are in Durban, please visit Beds by the Harbour. It's your place to be for your affordable meals, and we've got beautiful and nice hosts too. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonihambela lekude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, hello, welcome once again to another episode of Meaningful Conversations with Uzani Vega. And again, you know what I call it, the School of Life, and you are the graduates in this life thing. This is the only podcast that is here to educate, inspire, and of course, what will we do without entertainment? That is why today we've got a ball of entertainment right here, and there's somebody who also wants to join in the fun. Sana sami ngicela ubingelele. Sanibonani ngiyanibingelela nonke njengokubukela kwenu.
inunengafi inunengafi ngihamba nebhubesi ke namhlanje. We are going to get all the juicy details about the things that are coming up. Kuzoba iValentine, uyajola akajoli bathe angishela. Okay, singakofika lapho ubani inunengafi. Okay, inunengafi igama lami la ngempela nguNombuso ngokwacabashe kodwa ke ngokomsebenzi nguMiss Level. Miss Level. Yes. Miss Level kwenzakalana ama level enzeni? What are these levels you talking about? Different things. Ahamba ngama levels. Yabo mekuthiwa into i-level kuba khona i-level, ground level, kube khona i-middle bese kuba khona engaphezulu. Yebo. Mina ngile ngaphezulu yabo because ngumuntu ongalona igwala. So kummusic wami ngizibize ngoMiss Level. Igama lisuke lapha kade ngenza i-production overseas. Yes. Yes, so ngine energy eningi nje because ngifundele vele ke i-drama e-DUT. DUT graduate, DUT Yes. alumni, yes. So now mekudlalwa lapha ishow ye Lion King, I'm always with the energy. Base kuthiwa hayi ngeke wena ulevel, hayi ngeke you got so much, you got so many levels every week thina sibe sikhatha la ukahle yabo. So ngase ngithola lelo gama ke lika level. So ulevel it's the good energy, level ye energy, level yomculo different, level nje everything engiyenzayo. Wagcina ungena ke manje kule level vele. ngase ngibe Wangena level. sis. Let me congratulate you. Yazini. I don't know, noma uzongicorrect am I wrong? Yeah. 3 genres in one song. Yes. I've been following this. 100k views on YouTube Yes. in 3 days. Yes. Angazi ukuthi ukubani manje. 800,000. Angazi ukuthi ukubani kodwa I counted up to 3 days. I was like 3 days 100k views. Yes. And ukhumbula ke phela ukuthi thina sithanda indaba zabantu besikhomparisha ukuthi lo waya ukubani ngoba phela angithi benidisana la kukubi ku strong. I was not dissing nobody. I was singing. Bengicula ingoma ngidisanga umuntu. Ingangifaki endabeni zenu. Le ngoma ine gospel. Yes. Ine hip hop. Yes. Ino maskandi. Yes. Eliphi le damo ohamba wocula kulona before uyobhala le ngoma? Actually, this is an overnight song. I'm creative. Ayi, Even ngawe wadlala ngasi ke manje. It's an overnight song. You lying. Unosizwe can tell you the lady lo okhona ku music video. Ogqoke the yellow thing as a I woke up in the morning, I'm like, you know what? I need to go to the studio. Ngicela senze kanje. What's okay? Naye angazi ukuthi nje kwakuyisikhathi. Wavuma ngayi studio, ngafika studio ngathi listen, ngicela nenze kanje and mina kama sound ngiyawezwa in the back of my head manje ngenza ingoma because style sami. So ngiya ngimtshela umuntu odlalayo ukuthi njengamanje ngizukuthi that's why igcina kuhlangana ama genre amaningi. So nale ngoma it's an overnight song, overnight video. It was done, the song was done in one day and then the music video also in one day and then Ntambama sa release the trending video eshuthwe ngefone. Yes, ishuthwe ngefone video yakho uyasasikolo video, not a music video. The music video ishuthwa ngefone but the trending one. The trending one, yes. That was the phone and it went viral overnight. Yes. Yay. So kwenzeka kanjalo ke I didn't sit down ngithi ngiyobhala. Actually wonke amaculo ami angithanda ukuthi mase lifikile I have to go in studio. Ama lyrics nje it's you, everything you beat it's you. Lyrics nama beats ngeke ngiwadlale but ngiyamtshela uyakwazi ngamanje yangena inonenga konke engizwayo yabo bese yayifuna ke yena ukuthi isimo sani. You are such a ball of talent. And you know what, the first song that I fell in love with from your song Velebo. I was like mangidlala ku Spotify angifaki igama le artist nginomkhubo wokufaka genre or sometimes I just type ngiyakuthanda and music uyidlalela especially when drive I distance and I was like ubani lo? Who's this? I don't know this person. Who's this? I love that song. I started following you from there. Yes. That song ngayibhala nje. Abantu abaningi bavele bayithi semengibhala ingoma so ngiyibhala ngokuthi mhlawumbe situation ngikiyona. Remember mina ngumuntu we theater. Umbongeni ngemama ebhala ingoma njobe yi theater wayengayibhali
ngoba sekwi-situation ngaleso sikhathi umuntu we-theatre like I have 50 songs that I wish to release awu 50 but ngokwesikhathi kumele ngichoose la in the back of my head ukuthi iyiphi e-right yabo le ngoma yangena into engafi kade ngayibhala if abantu bengabuyela ku-Facebook wami lo unombuso level nombuso hayi page ikhona leyo clip ngizenzela nje emgaqweni ngithi yangena into engafi yabo Really? Yes. Wow. Then isikhathi sangiphusha ukuthi ngiyilokhuze ngirelease manje yabo. So I have so many songs engiwabhalile but angakawa I will be out there. Yes. Yeah. Now you are currently working on something beautiful. I've released it. Thina-ke sesinayo iclip ukuthi kwenzakalani, what is happening next? Okay, so bayitholile I released it this morning. Kahle kahle bekumele ngirelease izolo but technical issues sayikwazi ukurelease ekseni. Yo. Nkosi yami yazini ungaqhubeki nje ngicela ukubonga. I know ukuthi ama-artists mezorelease awalali. They are stressing about a lot of things and I really appreciate ukuthi uze nje specifically today or release. Today iphumile ingoma. Qhubeka. I no longer stress. I don't know what is called stress because kulo mculo engiwenzayo ngithukiwe. Inhlamba yangampela nginconyiwe mase nginconywa ngampela so now I just say sengi-experience ngoba because mangabe umculo uzokhipha ngakusasa uyacabanga ukuthi bazoku-accepta or ngeke baku-accept so mina kwenzeke beyond accept no non accept inhlamba uthukelwa umculo yabo so angisathuki sekuvele ngirest ngithi nje okay it's fine you know so nje ngizela ngifresh my and awusemuhle awuse-fresh I wasn't stressed sengithe nje empilweni yami I'm expecting anything ezokwenzeka so long izokwenza umculo uzwakele ukuthi ngithini I no longer stress about releasing sengiya-enjoya ngaze ngayithanda ilevel okuyona angaze ngayithandi yazi umiss level ngempela ngakuthanda ukuthi usukule level yokuthi indaba yokuthi uyastressa awulali ngoba uyala things of the past anymore phela ngistressa ngomsebenzi ukuthi i-note lihlele endaweni right yini and umuntu ozwayo uzozwa ngendlela right behind the scenes mekusetshenzwa ke that's why I stress kodwa ukuthi ngizowuyisa kanjani umsebenzi kubantu I've experienced it all tasted it all got the t-shirts yes and konke futhi kwamukelekile othiwayo uyathuka othandayo uyathanda egcineni konke kusebenzelana kube ngokuhle uyabo yeah ngibone ngale ngoma le edlulile. That's true. Yes. You are such a versatile person. Yeah. Abantu abaningi abazi ukuthi uya actor as well. Yes. I saw something. I've looked all over for a full for a full release yakhona African Film Festival. There is a movie. I don't know whether it's a movie or it's a what, but yes, I did. Father's Day. Father's Day, yes. The title of the movie, is it a movie? What is it? Please tell us about it. It's a movie. It's just that angina information ukuthi ukureleaseka kwayo kwahamba kanjani. I acted and I got paid and I left. But then angazi bayifakile kodwa ku YouTube. There is a clip on YouTube yasha ngithi African Film Festival unawo lo mkhuba uvela sifakela ama link abasitshela ukuthi into siyitholaphi. Kufanele uze uyoyilanda kwi library yabo but I haven't been to their library. Yeah, I acted kuleyo lonto njani and I thank God ngakastwa as uma wengane nakhona. Funny enough, I said the same thing. Yeah, it was easy to portray the character because vele ngangikwi situation yokuthi ngisanda ukuthola umntwana. What was happening? What is the character about? Ufungabuka uma wengane onobaba wengane owashiya and useshadile yabo. So uma wengane uzikhulisela ingane yedwa and uzama ngawo wonke amandla ukuthi ingane ibe right yabo. So now sekuyi Father's Day ingane inikezwe i-homework to say something about the father. Now eyami ingane kiza ne-homework ayinayo ubaba izothini yabo. So i-story si revolve around that ke nangu ke nobaba eseqhamuka but uma wengane usa angry you know ngama issues akhe ukuthi wabaleka lo muntu wazi wayoshada but engishiye nengane kanje yabo mhlambe futhi anga support kwesinye isikhathi yabo. Yeah, and ngokubuka kwami story ngokusi understand kwami ngathi umuntu wayekade ehambile vele ngoba and ugel wayengavumi yabo. Yes, so ilezo zimo nje ezikhona ezenzakalayo in around the world and izona trendayo ke nowadays. Yabo. Yes. And when as a person, which level are you in that space in life? Are you still angry?
No, I'm not angry. That's why I released the song, the Fierce song, to show the world that no, it's not about the world. Looks like it's a man's world. It's not a man's world. It's a woman's world because if ngikwazi ukushiya nengane ngihambe ngiyohanta abanye, mina ngikwazi ukukhulisa what you left. Then I am the man, I am the leader. uNkulunkulu wenza umuntu wesilisa waba Ngamadoda alishumi But ngingedwa. yes, that's why I said that. But nowadays it's a vice versa. They fail to lead. They fail to ukwenza intando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wabenza amalida. Ubona sekuba women enza umsebenzi wamadoda uzoba amadoda awu10 wedwa, you know. Yeah. Yes. So isikhathini samanje sekunakho ukuthi umuntu wesifazane ngathi uyilo Abe strong. Yes, abe strong. Even ngisho abantu abashadile at times uyuzwa ngesinye isikhathi if you are close to one of them you will hear ukuthi women are reaching Exactly. levels whereby they are becoming stronger and stronger than men because they are failing uthola ukuthi ubaba uyacheater, you know, ubaba unezancinza. Ubaba wenza izinto but umuntu wesifazane yabo le ngoma le ibhodlele wonke umuntu wesifazane actually because izinto esizisho ngaphakathi sifundiswe emakhaya ukuthi asothula uthule koze yini uthule uyayibona and that's why abantu besifazane abaningi bengishayile because I failed to keep quiet but you know now ukuthi yini yena akhulume thina sibe sithula uyabo. Yeah, so that's why I bathi ukhuluma ngoba naku usamfuni ubaba wengane of which you don't but you have to and umuntu okwenze njalo awumfuni ngempela honestly awumfuni because yini engcono sazokubonisa yona after ekubonisa iside elibad kangaka lakhe. So angi-understandanga abantu besifazane ukuthi kuphilwa kanjani and ngoku-understanda kwami mengibuka the social media stuff